Ngekhethi inkosi yasebuhleni. Amen. La kwanabasho mawusho njalo sobingelela wonke umuntu osendlini. Amen. Ukubingelela ngegaba lokho okwenzekayo kusha. Kodwa manje sengithe ngekhethe esebuhleni wonke umuntu ongaphakathi kommuzo wasebuhleni. Amen. Sixoliseke kulo sishayisile sebolile. Oh, uthi yewe ezeyogathi uyangilungisa. Mshumayeli wakho vele. Amen. Uthi wayesesithatha lesida, wayesethi mbo phansi, wathula lokho phakathi, wangaswasha, wayesebuya, wayerayisini, wafika wakha khona, wafaka kulesida sinjalo, wayesehamba eyalapha ebukhari, wafika wabuyisela eqeleni lamaqatha, wathatha isobho walifaka phakathi, wayesebuya efika ebeka phakathi lezi ngane, wathi idlani, zase ziyadla lezi ngane, isobho lazilajuza ngezandla. Ngiyabona le ndoda ibizokhuluma indaba ejule kanjani. Kodwa ke siyivalile ngoba phela sixotshiwe. Sathi sokukhulumela. Amen. Wathi mayidla kuze kujuza ngezandla la ezandleni zaqeda lezi ngane zase zithi siyabonga. Siyabonga. Wena ngokomthetho ubaba wethu. Adusonyazini lezulu yocela ingane ezintathu wayeseyasikhipha wathi asizokubheka ukuthi uzothi uma usitholile usiphathe kanjani sasiyombikela saba naso lesitsha sofika simkhombisa ukuthi ubusidlela esitshele esinjani zahamba namhlanje kuleso sitsha sikaze sibuye wena ingane wayicela uyiphethe kanjani khona umsebenzi owayocela kubaba usawuphethe kahle akuwena noshaya itoyito ushaya umsebenzi. Unkosikazi wamcela umphethe kanjani usayikhumbula wena uyocela indoda uthi baba mangithole noma kuyikhehlana uliphethe kanjani umuzo ucela uphethe kanjani akushaye inu lesihlanu ugcwele amahlamvu egcekeni ungalishayelini igceke owalicela kuhlembe uliphethe kanjani siphathe kahle ke insizwa njengoba sihamba lezi ngane lezi singazigcini sekuba intombi sethu. Amen. Uze waziwe ukuthi ubani ujola nobani kwaziwe nithi nigadile hayi mina ngigadi ingane yakwabani akukho neyodwa akusasho ke wena sekuyiyami inkozo manje akukho noyedwa umuntu enkonogada la ongavela athi into ayigadile la sebenza khona eyakhe ongavela la nje manje athi mina lezi imoto engigadiwe ngisecurity ngizami ugadi imoto zabani zomlungu uyabona ugadi impahla yabani yabantu
la kade khona okusho ukuthi nawe ke uma uthona ugadile lamakhosazana awugadile yakho ukade abakhosikazi abantu uma sebeganile musu balandela wena uyobadidisa emendweni yabo. Futhi manganwa nina vulana amehlo phela nibuyenize nakithi nizobuza kwenziwa kanjani. Intombazane kusuku insizwa nje yahamba insizwa yafika la ngaphandle yathi yafika nabo abantu bazinga bazinga umjikelo bayahamba umjikelo yafika ubuka lo mjikelo lejikela yabuya isiyodwa afike uqoshula lo zinge yawufaka kwayo yazinga yodwa baphuma abantu bomphakathi mabethi baqala umjikelo wethu ushoniphi bathi bayaqala bawubona nanke lapha kwakho. Bathi okay asamsogibelela kwakhe. Bukusisani uma nithatha musani ukuthatha imjikelo yomphakathi. Ngoba umphakathi wona mawufuna ukujikela uzoya kwakho uyojikelela khona. Bengasho phela lo emene Mshumayeli lento engikhuluma. Sekuyimosho nje. Awuthi ke ngicine kanjena ke. Engivale kanje. Sekusuka ke insizwe yakubaba. Unyazi lezulu. Baba ngizobika la. Ilokhu bahamba abazali bami aqaze ngibabone. Ngicela nje ukubabona. Mhlambe nawo nawo leyo nkinga enjalo. Bese sithi inkosi kubusisa. Elele ebusuku. Kwase kufika uyise. Ozala uyise. Wathi uthe awazi usibone sengifikile mzukulu. Kodwa ngifuna ukuzokuthatha sihambe nawe ngiyokukhombisa la sikhona. Uthi base beyahamba endleleni babona isizwe esikanjena nje loba kuhleli ihlathi kanje isizwe sabantu sihleli lapha. Uthi bahamba labantu bafuna ukuza kubo uma beqhamuka baqhamuka nje bafuna ukuza kubo. Uthi bangabanaki uthi nalabo abalandelayo futhi bafece esinye isizwe futhi kanjalo futhi lesizwe lesi mabeqhamuka nje sifuna ukuza kubona ngedukwane bafuna ukuza kubona kusho kona ukuthi nabo bayashesha bagcine bemshesha ngokunjalo futhi zize zibe u5 lezi zizwe uma sebeqedile lezi u5 ebese beqhamukela etsheni elikhulu itshe ebese lo mbhema iqhamukela kulelitshe ebese eliqula lo ahamba nalo liphakame ebese ethi lunguza la phakathi ebese lunguza athi ke thina somndeni wakho sihleli la phakathi nami ngikhishwa ushembe ngoba uthe ufuna ukungibona ufuna ukusibona ngingakho ungasiboni ngoba sihleli phansi kwalelitshe uyawubona lo mndeni oqala esubonile yebo uthi lo yamndeni intombazane leyo wayikhipha ebukhosazaneni wena umndeni wayo wakhishwa ezulwini ngenxa yakho. Uyabona lwesibili yebo imndeni wazalisa kuwona wona umndeni wesibili loya wakhishwa nawe ezulwini lobuhleli lapha njengoba ufuna ukuza nje ingenxa ukuthi ubona umuntu okuyena owenzalela iphutha. Uyabona wesithathu uthi yebo uthi kwenzeka into enjalo yowu5 lemndeni uma kuwukuthi wena ufuna ukusibona hamba ulungisele ukhokhe yonke inhlawulo yalabo abantu ubalungisele bakugane kuwo umkakho bowu5 kuyokuphuma thina phansi kwalelitshe. Enyangeni yezulu ufika umama uzothi baba izulu liyaduma lingena ekhaya. Isithi inkosi yamaNazaretha unayo inkosazana uthi yena uthi khiphe inkosazana maliqala ngaliyaduma uyibeke lapha asesangweni ebese uyayivunulisa igide ngakengena izulu. Lathi mangabe ithi sekhaya waseyivunisa inkosazana yakhe waseyibeka lapha ngasangweni yasiyagida inkosazana langena izulu laphahla lashaya ngaphakathi wabuyela enkosini wayothi baba uthe angibeka inkosazana izulu lingenile wathi ngithe beka inkosazana hayi intombazana.
Inabashi ifundisa ukuthi ingane azibe zintombi ziyiqhenye ngobuntombi bazo hayi ziba amantombazana. Ingane iphume emakhosazaneni ngoba naki sizele. Uma ingakazali twahlala wena muntu ohlala. Angivami ke bangcwele ukukhuluma ngabantu bakwaIsrael. Ngivama ukukhuluma nje ngabantu abasesontweni ukuze phela ngandisa abantu abazomgxeka ukuze ngene ezulwini ngoba lo khuluma uLazaro ohambile emhlabeni wathi mayesehambile wakhonjiswa ezinye izinto. Akekho umuntu ongene ezulwini okhuluma izwi elushukela ngisho ithempele ngiphethe kulona ngicinga ukuthi aligcwala ngoba abashumayeli abaningi bayesaba manje ukusho izinto ngenxa yesimo sokuthi ibandla lizoba ncane esontweni. Usho njalo umshumayeli lapha sigadile esangweni sihleli khona sibuza insizwe esihlala nazo esangweni uthi umshumayeli ubaba mengakhipha lo mNazaretha nje athi ukhipha ube inhlanhla sokuthi ngingabi lutho ngoba kuyadlalo ngingabi lutho. Ngikhuluma mina ngento ongafika uyibuze lapha esangweni insizwe sisebenza nazo zazikhona noma ubuza induna lesiphethe ethi usangweni yokutshela lonto wayekhona ebuze ethi ngingabi lutho usho ukuthi khona abashumayeli abangani babephucwa lengubo bangabe bayeke kwakusonta. Usontani ke mawunjalo yini uyisontayo umuntu ngeke usonte ungabi lutho. Hey uMnazaretha ngesikhathi ngihambile emhlabeni mina ngihlala phansi manje uncadini wafethu. Ngesikhathi ngihambile emhlabeni ngangifica intaba ihlaza intaba emhlophe intaba emnyama la kwaqhamuka khona umkhokheli ku-aphuca isiphika siphoswa phezulu lentaba thonga yena umkhokheli wasekuqaleni. Uqhamuka umfundisi uthi uthatha ijazi lakhe liphose emhlabeni ihlaza uthi wongena umfundisi wasekuqaleni anikwe ingubo yakhe enhlansuthi. Ngikhumbula kahle I think 2007 noma 2008 uthi ngolenkosazana lisiguqisa lapha ePheni ethempelini lisezansi lithi kunamakhosikazi afikele umfundisi ohambile emhlabeni afika akhuluma indaba ethi ubaba wabambone inhlansuthi engeke umfundisi. Saguqa sathandaza inkonzo iphathwa aqhubeka nenkonzo. Unentaba emhlophe athi bekhanga umshumayeli thatha ingubo iphoswe phezulu lapha nentaba emhlophe. Ukhona abantu abakhona abagcotshiwe la ngale kwelizayo sofica bengagcotshiwe ungaduki nabo. Khona abantu abangagcotshiwe la ungakujahi kanti wena umthetho wakho vele unejazi elifakwe yimina eliyobe ligqokwe wena ngale kwelizayo kodwa ungabusaligqoka abawulifune ngane. Ngifika isililo siyaqhuma iyasha induku entombazaneni amantombazane egcwele umlenze usumkhulu usungaka ibhluku egqoka phezulu kuthiwa ligqoke. Angithi emhlabeni wena uligqoka sensaba sasilima enthini ukudala ube intombazana. Ubona ufica indlebe zixiza igazi ngibuza ngithi abanjani laba kuthiwa yilaba bethi mana la ngikuloma indlebe namanje basayiluma. weMnazaretha ngala kufana nala. Ayingekho ngasenisabisa kodwa ukuthi asazi namhlanje kuzosakungena luphu ucingo lithi sekhambe abantu okhona la phakathi. Kudinga ukuthi silunge manje ayikusasa. Amen. Sizokwa ngikwazi yanikwa amasonto amathathu. Ithi sizokwa ngikwazi esasili iyenza umsebenzi ekhaya emfume safike sawenza umsebenzi wayo yaqeda sathi masibuya kwafika abakube ebusuku bayitshela ukuthi lalela kulamasonto amathathu hamba ulungisa ibhuku lakho la 23 ngoba wena usezophila lo mhlaba into osenzele yona yahloyihlo yahlula omkhulu bakho. Ngakho ke sesikucelela ukuthi sisule izono zakho uma uqhubeka nokuhlala la emhlabeni usazokhanda ezinye usizokuthatha wena usunendawo yakhe enhle kufanele akekho ngokazi wahamba after 3 weeks. Ukupho ngcono ukuthi ahlala khanda ezinye. Kosabe usuphama la kosabe usaba amazwayo. Amen.